Kumshubele umsebenzi wakwamasipala weTheku obonakele kwividiyo igcwele ey'nkundleni zokuxhumana eshanela umgwaqo, eshanela izibi ey'faka phansi kuma-drain impela. Hawu, umasipala usugadlile impela. Uyakhipha i-statement esishoyo esithi sifundeka kanje. Ethekwini News Flash for immediate release umhlaka 7 City investigates viral video of officials sweeping litter into storm drain. eThekwini municipality is aware of a video circulating on social media showing a city official sweeping litter into a stormwater drainage system. We take this matter seriously and have initiated an internal investigation into the conduct of the official concerned. Internal process will be followed to ensure procedural fairness for all parties involved. The city strongly condemns this behavior because improper disposal of waste into storm water drains negatively impact the environment by polluting waterways and harming ecosystem. The city remains committed to upholding proper waste management practices and protecting our natural resources. Appropriate corrective measures will be implemented based on outcome of the investigation. Isho njalo-ke incwadi ekhishwe umasipala weTheku impela ngenxa yevidiyo lesigcwele ey'nkundleni zokuxhumana esibona usisi lana eshanela impela mayithi uyabukeka impela mayithi uyambona impela ukizi ngathi uyayidonsa impela kwi-drainage ngathi uyayidonsa ngathi uyayikhipha abe siyaqalaza kancane jeqa abona akekho yena ongibukayo. Ngiyangibona yini ebese yajika futhi-ke ebese yiphindisela khona futhi eyifaka emgodini. Hawu kuthiwa-ke impela-ke ewu konakele kumshubele. Heyi Nkosi yami, abantu abawuhloniphi umsebenzi ngoba phela ekugcineni iy'ngane zabantu zingene laphana ziwudinga umsebenzi mase zizodlala ngawo kanjena kuthiwa iy'ngane zizodlani ngempela emakhaya. Umuntu akathi noma yenza ubudedengu ngoba ecabanga ukuthi hayi bo khona iy'ngane, khona abantu abathembele kumina ngoba phela manje buke umuntu usuzoluzwa imisebenzi ingatholakali kalula kanje. Njengoba sekunzima manje ukuthola umsebenzi. Hhayi sibonge ngane zakithi, sicela niqhubeke njalo ni-like ni-subscribe kwi-page lethu Isicandulo Podcast. Tanko, siyazibongela. Shibirishi, siyashibilika.